Mhm. Yabo lapha ku-WhatsApp, angithi vele phela mina bengingazi ukuthi ubawa la ekhaya usayawudlala u-WhatsApp. Hhayi-ke ukudlalile u-WhatsApp nami ngiyawudlala u-WhatsApp. Hhayi ungisendela ukuthi I love you, I love you. Ayi ngithini dadewethu? Ngicebise ngithini? Angazi phela mina ukuthi ngithini. Kona vele ngoba ngiyenzeni mina kuyena? Yini le ngake ngiyenzile ukuthi hhayi ake ngikhumule lezi zibuko? Ngiyenzeni? Kuzona zonke into akade engazisho kumina. Uzothi I love you. Ngobani? Uyazi isikisa ngisasifanele ngiphendule ngithini mina? Ngicebise dadewethu. Oh, okay. Oh, I'm love you too. Hawu dadewethu wayidlala. I'm love you too babakhe. I'm love you too babakhe. Hawu dadewethu. Hey mina phela ngiyasho ukuthi hayibo le ndoda isisebenza emafemini isingitshela izinto engingazazi ngoba ngiyenzeni mina zengitshela ukuthi I love you. Wayi ngizosho njalo. Bye bye. Bye bye.